Siyabingelela ingane kwethu kuleli khasi lethu elihamba phambili umgosi uhluleke nawo ukuzibamba izinyembezi umama kaSamora. Umama-ke kaSamora ngesikhathi kufike uNtokozokhazi ezobheka umndeni. Kulapho-ke naye umama wethu uyaphefumula ngesikhathi ehluleka ukukhuluma, wavele wakhala nje straight. Ngane zakwethu-ke izindaba-ke lezi-ke ezibuhlungu ngemuva kokudlula kukaSamora. Ngane zakwethu, imininingwane-ke yonke ekhishiwe iqondile, ayikho into okufanele uyisole ngaphandle uma kungasayena uNtokozokhazi kuleya mininingwane ayishicilele asinikeze yona. Ngeke size siyi-edele yethu uma ukuthi wena uyabona ukuthi khona imininingwane engaqondile nobuqhophololo, sesha ku-TikTok naku-Facebook uNtokozokhazi. Uzowathola lama-video lawa esithathe kuwona ukwenzela ukuthi senze isiqiniseko kulabo abangafinyelela emfihlweni noma emngcwabeni kaSamora, ukuthi bathole full details ukuthi kuhanjwa kanjani, baxhumane nomama uma beduka endleleni bafone. Mawukuthi-ke futhi-ke uyaduka ngoba uNtokozokhazi usenawo ama-directions, ngeke siyifake thina inamba yakhe kodwa ungamsesha uNtokozokhazi, uthathe inamba yakhe naye nimfonele ngoba indawo engazuthi ise-Newcastle noma ngingeke ngikhumbule kahle ukuthi noma isosizweni noma ikuphi but kodwa ise-Newcastle indawo. Wena okwakho usebenzisa le namba le ukufona uthola ama-directions. Bafowethu asidlali la, ngeke sidlale, kade saqala ukuwenza lo msebenzi, so lo ma-details lawa esinika wona ayiwona. So ufonela le namba ubuze yena uma kaSamora ukuthi ama-directions eza ekhaya athini, then bazoshoka ukuthi kuhanjwa kanje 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 kanje. Mhlawumbe umama uma engakwazi ukukhuluma nocingo uzonika lelo lunga lomndeni akhulume nawe, akuyalele indlela. Ungasebenzisi-ke futhi ezinye izinamba ukuxhumana nabantu bakaSamora unless mawukuthi wena khona umuntu omaziyo ohlala eNewcastle futhi oneshoyo ukuthi uyamazi uSamora, usungaxhumana-ke naye ubuza ama-directions ngendlela ephephile, ngendlela eqondile, ngoba le namba thina esiyikhiphile sikhiphe inamba eyodwa njengoba futhi nekaNtokozokhazi singeke siyifake. Senzela ukuthi uma ufona uxhumane ngo-direct noma kaSamora. Ucingo mhlampe-ke uma ukuthi ucingo mhlampe lubhizi kakhulu kuzokwenzeka ungamtholi, kodwa ubekezele. Uma unesifiso sokuya emngcwabeni ubekezele, uphinde ufone lokuzama, utry. Ngicathi bazoyenza indlela yokuthi nigcine nikwazile ukufinyelela nonke ekhaya ngobuningi benu, ngokufisa kwenu. Ungasebenzisi-ke ezinye izinamba ongaziqondi nongazithembi ngoba buningi ubuqhophololo nobugebengu obula ngaphandle. So thina njengomgosi sikunika straight number eqondile esithathe kuNtokozokhazi ngoba futhi sesimbonile naye ukuthi uyile kwaSamora, futhi nawe kule video uyambona ukuthi uyile kaSamora uNtokozokhazi. So ngeke-ke asinike inamba e-wrong kodwa yena ebephuma phakathi emagcekeni. Lokho sokungabe kuyiphutha elikhulu. Thina nje simlethele into eqondile for ama-directions. Bafowethu, siyabonga-ke nisazama kulaba abayoba nomfiselelo, futhi uma ukuthi awukwazanga ukuphumelela kodwa inhliziyo ibithanda ukuya kufihla ithambo likaSamora. Kulungile futhi naloko ngoba kucezile. Khona abantu njengoba besho ukuthi yena besejulisi eGoli kuphelile kunaseNewcastle, so amandla emali kungenzeka ungafinyeleli khona. Kanjalo futhi nangapha kubantu abaseThekwini abafuna ukunyukela eNewcastle, uma bengenawo amandla okunyukela eNewcastle kodwa inhliziyo kade ifisa, kuhle futhi naloko ingane zakwethu. Siyabonga-ke, ningakhohlwa ukuchofoza usubscribe button kule channel yethu umgosi, siphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Danko. Asuzobamba nje kuphela. Bafowethu, sibingelele, ilanga selithambeme, sengingaphakathi emagcekeni emantshalini ngoba kade ngithembisile ukuthi-ke sizohambe sifike nathi-ke sesithazi vele egcekeni ngesingavela ngakho. Nabanye futhi bafowethu ngiyabona belo bevela umama uyasho. Siyabonga bafowethu, kukhulu lokho. SiboSamora njengamanje, unkolisi uSamora cabanga ukuthi umama naye mhlawumbe ngathi qaqqa. Ngiyambingelela mawaSamora kakhulu. Ngiyabonga uNtokozo usegcine bafika ekhaya ngoba beshilo ukuthi uzodlula lapha ezobona.
nabantu abane-akhawunti yami bakwazi ukuthi bengifakele abangifakela khona. Ngiyabonga kakhulu, ngiyayibonga i-support yenu, ngikhombisile ukuthi ngananetha. Cabanga ukuthi bafowethu ukuya phambili i-akhawunti kamama isasebenza le kade ngimnika yona. Okunye nokunye ke bafowethu nabangakhonanga ukuvela ngoba umama uyazi ukuthi umxolisi umuntu wesizwe, nathi siyintokozokhazi esifike nakho besifikela nakho abanye abantu abasazovela bafowethu siyabonga. Then ngizonenzela ivideo ukuthi abafisa ukuza njalo njalo ngiphinde futhi sichizelele bafowethu ngale kwalokho. Siyabonga kuningi ke sengikutholile nje ngomxolisi ngakufunda ngaye ngesikhashanyana esincane, kodwa ke nje hayi asibonge bafowethu, asikho esimene right ukuthi singakhuluma. Siyabonga. Ngiyabonga stop.